Kukhona izinhlobo ezahlukene zesifo sikashukela. Njengoba sazi, uhlobo oluvamile lwesifo sikashukela luhlobo lwesibili oluvame ukubonakala ezigulini ezineminyaka engaphezu kuka-30-40. Futhi kukhona umlando womndeni wesifo sikashukela, kodwa hhayi ukuqala kwesifo sikashukela esemncane kakhulu. Kodwa-ke, i-MODY yinto lapho kunezizukulwane ezintathu zesifo sikashukela esiqala esemncane. Lokho kusho iminyaka engaphansi kuka-20 noma engaphansi kuka-30 enesifo sikashukela ezizukulwaneni ezintathu. Ngakho-ke lolu uhlobo lwesifo sikashukela olungavamile oluhlukile kohlobo lwesibili lwesifo sikashukela esivamile kanye nesifo sikashukela sohlobo lokuqala. Isifo sikashukela sohlobo lokuqala siyisifo sikashukela esidinga i-insulin. Iminyaka evamile isesikhathini sobuntwana, lapho ingane idinga i-insulin impilo yayo yonke.